laba bala abangala bajabula sanibonani mkubatuba nakho ake ngisema sanibonani mkubatuba kusazoba mnandi kusazoshuba okungiphatha kabi ukuthi abantu abaningi kuthiwa bajikisiwe ngaphandle kodwa kuzoyenza magic yami bani bazongena ngithi Jesus alright akabe isikhathi sami kusazoba isikhathi sami ngisazoprofeta hayi kancane sisazokwenzeka izinto uyezu ukhuzani uyezu umthandeni ngokamelisha uyezu dada mshunqisi uyezu thina zungu uyezu ayandatanzi uba nomnyeni mthandayo uyezu melusi mbokazi uyezu ngizwe right lalelani namhlanje ukhona umuntu engize naye ngihlala ngisho ke mina ngithi angifuni mangiprofeta ngelinye ilanga ngifuna umuntu enithendaweni ayithethelezi uyaprofeta impela but ukhona esimaziyo ngale onzima esifisa ukuthi ukume naye yabo labo bahlala bekhuluma ko YouTube bethi ba prophet angilwi nabo ngithi mina what the stage naba abantu asihlale phezulu abantu sibone inkunzi into engiyithandile ke kunendoda ethe challenge accepted yathi yona angilwi nawe kethelezi but ngicela silwe ngokuthi sisize abantu lendoda ngesizulu kuyakuthiwa uyinkunzi ngakini nami ngakithi ngiyinkunzi nayo iyinkunzi ngakubo yase eNigeria ePitoli futhi nako uyinkunzi hayi kancane indoda enamandla kodwa ngiyasho ngithi mina ngukhethelezi ngimncane kanje angiyingene indoda mina hayi into engicela ukuyisho namhlanje sizothi Kaizer Chiefs ngapha City Pirates ngapha sizothi ke kanje ngicela nibe fair le competition ngifuna ukuthi ibe kanje abantu na umuntu nomuntu utakula mfunayo bayasizwa labantu uzoyivuma into yazi ungayivumi into ongayazi ungawathenga amehlo kakhethelezi ungawathenga amehlo kaIsaya kodwa ekugcineni nina ngifuna niphumelane jabulile nithi sizake angithi alright njengamanje niwubonile masingcwabisana kakhethelezi engikufisayo ukuthi wonke umuntu omlandeli kakhethelezi ngifuna noma edlule emhlabeni angcwatshwe kahle ngesitayile izinga lakho libe phezulu high level ofuna ukujoyina umasingcwabisane uzoya lapha ngaphandle abhaliswe ngizonenzela kanjena uma ujoyina umasingcwabisane kuyaye kuthiwe khokha imali bonke abangathendile i-joining fee it's for free nizojoyina for free i-first premium yakho uzoyikhokha inyanga mayiphele but makungenzeka ushone maybe ushone month end sizongcwaba sinankingi noma ungakhokhanga ukujoyina kakho nje kuthiwa usuyimember sizongcwaba ngiyasho ke namanje ngiyathi ngiyakuncela ngoba uzongikhumbula kusasa ukuthi naba lapha thathi i-ID yakho uyojoyina into ezoyenzeka ke manje angingenela into eyiningi mina ngisazoshubisa ngishubisila ngamaselithele
isiZulu ngithi but uTolika buya lokuzana sizomamkela ngithi uIsaya prophet bani uma engena sizomnika inhlonipho ngoba indoda ehlonishwa kakhulu ngamandla ayo ngogcobo lwayo nami futhi ngiyehla kuyena ngiyahlonipha kakhulu sizothi prophet Isaya sisho sonke Isaya akeze Isaya lama ngena Isaya asisho sonke Jesus, these are your people. Today I'm welcoming you in the name of Jesus. Prophet, I'm welcoming you in the name of Jesus. Prophet, my prophet will welcome you in the name of Jesus. Thank you. Do you know this man? Do you know this man? Nizoshokeka khona bazosizakala namhlanje. Ngiyindoda enganawo umona. Khona namhlanje abangeke basizwe yimi, kodwa bazosizwa ile ndoda. Amen. Uma uhlakaniphile uzobona ukuthi umuntu ongisizile ukhethelezi ngoba uye obuyisele ndoda. Nkosi yami. Nizwela ngithi? Amen. Ngizocela besilisa bakhumule phezulu emakhanda. Sihlonipheni, sikhumule amakepisi. Ngiyabonga kakhulu. Prophet, over to you. Shall we give Jesus a clap of fire? I'm glad to be here through the invitation of the Jesus Christ of KZN. In the person of Dr. Keteles, Jesus lives in somebody. Today we have come. Your hand is where everything starts. Your hand you use to open your house. Your hand you use to open your car.
is about to happen. ngoba khona into enkulu ezayo. Mtuba, are you ready? Abantu basemtuba nilindele yini na? Are you ready for Jesus? Nilindele for Jesu. Are you ready for your miracles? Nilindele mamaniso. Are you ready for your miracles? Nilindele yini mamaniso. Somebody shout, my Father, my Father. My Father, my Father. Ulibasa yenkopi. Can I prophesy? Prophesy. Prophesy. Also prophesy. Prophesy. Kiyenza lento. Kiyenza lento. Awu Nkosi yami intomantomane yathulesizwa isandla somthetho. Isiyova madoda ayibonga. Bakhona laba bathungekeza. Nikhona yini emtubatuba? Oh, ngibubesi. Ngeke ngivume. Ukhona yini ofuna ukusizakala? Ukhona yini ofuna ukusizakala? Lapha baba. Nawe uzofuna ukusizakala. Uhamba nabani? Angizwa. Hamba nonkosikazi wakho. Ubu makoti wakho. Niyafuna ukusizakala mama. Nihlala kuphi? Khona nabamsana. Niyamazi? Niyabazi labantu? Ngikusize labantu. Baba wami ngithe ungathenga amehlo wami. Ungiphikise. Ngoba maybe mangihlola emsakazweni ngisuke ngihlola into engekho. Kodwa namhlanje ngizomproba. Ubani baba umuntu ekhayekeni onegama likamshana wami kunomshana wami umntwana ozalwa usisi wami igama lakhe bathi ungelosi. Ubani ungelosi? Uwena ungelosi. Uwena ungelosi. Uzothenga 62 this year noma uzothenga ngakhi? Iminyaka yakuzala. Noma iminyaka engayazi kodwa ngizalwe ngo-59. Lalela ngicela ningibhalele. 62 years lo baba. Uthi angayazi iminyaka yakhe ukuthi uzalwe ngo-59. Unangakhi? Uzomtshela izinto angazazi lo baba. Baba, uthi umoya ongcwele kimi. Angikhulekise kakhulu. Namhlanje uyabizwa ngithini? Yebo. Business oyenzayo angazi noma usika amahlathi noma wakwasika amahlathi noma kwenzakalani Impela ngize ngakolo. lalela Awona kakhulu ayibuyile bebe ngibesele ngane bafuna ukungibulala ngaphuka ngoprofeta baba usika amahlathi kodwa angazi ubani owafundela ukuba yiboyela meka uyasisela lo muntu angazi ubani lo Mfana wami uncane. lalela kunendaba obenziyo kunomuntu omafuthi kumele ngifune umuntu wathwasa angazi ukuthi ubani wathwasa lo muntu kwamathakaqedi uyamizwa ngithini Yebo. kunomgama okukhona kodwa lo mgama okhona kuthiwa mina ngikhuze phakathi emizini wakho kunomlungu obekufanele usebenzisane naye ekusikeni amahlathi kodwa bakhuluma kabi kuyena lo mulungu angazi mina noma uyamizwa yini Ngiyakuzwa impela ngize ngakho lokho nje kakhulu. la ngimsize lo baba ukhona uyenzazo umsiza ubani othe namhlanje ngifuna usizo lakhe ngezi
of time. Yes, we didn't come here to do all these things. I don't know, please. There are cases we see here. There are cases I see and you see. But we cannot handle it here. We cannot handle it here. Just this one, prophet. Yes. Just one more. Ngi prophet. Ngidlule lento. Ngicela ukusiza lo mama. Ubani onomntwana ngithe uma ngithandazela nomuntu ogulayo kuthiwa ngifuna umama oshadele kwaSiya. Isibongo noma umuntu unomntwana igama lakhe uMbali. Mbali Philile. Kunophilile kunombali. Mama Siya. sizokusiza babu Yesu. Ngizokusiza. Usazama ukungibona private. Kunezinto ofanele ngikhulume ngisabe ukuyikhuluma ebantwini. Uyamazi lo mama. Ngizokusiza uma indawo yazo. Ngifuna umtshela ukuthi namhlanje ubonakele. Ubonakele. Kunjani? Ubonakele. Yeah, usazovela namhlanje. Asenze kanje. Wonke umuntu prophet. From here I'm going. Please, man of God, there are some situations that you need to handle Emphasis, on one-on-one. Please. One-on-one.
Yakusiza prophet. angeke kwazi ukubona umuntu nge-1,000 I will help you. I will sorry Mthembu, sorry ngihamba ibanga elide ngeke no I can't help you. I will help you. Uzosiza mina Bishop. unless uzohlola yena I will help you. Uthi uzosiza amlekelele. Yes. I'm not supposed to go out Funa kuphume manje. in a place called market, but I'm going to call them to come. Funa ngemakethe kodwa ngabatshela ukuthi ngisenza. The cases I see here, Izinto engiyibona manje it's a matter of life. phakathi kokufa nokuphila. okay imake senze kanje ukhona kade efisa ukungibona one on one kade efisa ukhehlele ukumbona Sisana sibona. one ungasabi okay ikamera ngeke ibheke kuwo ukhona kade ethi mina ngiyacela nomndeni wami okay it's fine sizoya nama 1,000 rand wemalena sizoyenza nje ngohamba pastor ngiyabuya nangu Mthembu manje uzongena And then, prophet, Telephone. I mean, everybody sit down. Sit down. Ngala silalele phansi. Sit down. Please sit down. Ngala silalele phansi. Listen. Kalalele. Sit down. Listen. Bese uyalalele. That young man we prayed for Le ndoda ekade sithandazela encane uqala imncane la. that touched Dr. Ketelezi. Lo uthi kulo baba uProfessor Ketelezi. His testimonies are coming. I want before we leave here, he's going to hear a good news Uyabona ngaphambi kwabaphumela bakuzoza nokufakaza ukuthi khona indaba ezinhle ezifikile. about his money. Ngale ndaba yenemali. Listen. Kalalele. I know I'm holding the prophet. Please listen. Ngiyazi ukuthi ngimbambezele uProfet. Lalela. Listen very carefully. The man standing here Le ndoda ephakathi kwenu. is a living ancestor. Ubaba wenu. Umkhulu wenu ophilayo. And there are some blessings you cannot escape without going through the ancestor. Unezibusiso angeke uzithole ngaphambi kokuye umkhulu wakho. Are you hearing me? Are you hearing me? Are you hearing me? Uzwile? Are you hearing me? Don't make the mistake Ungalenzi of letting this man go here today ukuthi udedele le ndoda ihambe. without not sitting with him face to face. Hata ukuthi uhlale naye phansi ukhulume naye ubuso nobuso. Even I hear testimonies. Which products do you have? Which Noma ngizwa ubufakazi yiziphi izinto oyisebenzisa umkhulu oyidayisayo. are there people who have some testimonies Kukhona abantu abanobufakazi of what God did through their life through this man of God? ukuthi umkhulu ayenzile. ningixolele kakhulu ngiyazi isikhathi sesiphelile ngiyoze ngibuye ngo-half past 3 kuthi wami uyaphila uhlala kuphi uhlala kuphi ikuphi lapho Washikishela. Samuela akwazi unayo imali lapho unayo imali onayo khona imali ephethe hambe isitolo samapakistani yongithengela ummesi uma ngibuya ngo-half past 3 ngiphathele ummesi uhlale nawe yazi ngibona ukufa ngiyakho